ibaluleke kakhulu. Niyakhumbula ukuthi thina ngabezwe elisha sesingabaseJerusalem. Kodwa sidinga ukuzazi izinto ezilapha emaceleni ezenza ukuthi abantu abakholwayo nazo bayithathe bathi ezokukholwa. Kufanele kucace ukuthi lokhu akusekho kithi thina esikholwayo. Yezwa anti necace ukuthi kithi lezi zinto azisekho thina esikholwayo. Nazi izinto esezikho. Isihloko sami-ke bazalwane sithi isembozo sowesifazane enkonzweni. Niyasizwa isihloko sitshena isihloko. Sitshena ngokuthi kukhona isembozo sowesifazane kuphi khona enkonzweni. Angizothi bazalwane ufuna ukuzwa kahle lokho. Angizothi abesifazane manje la sikhona abasathwala, angizosho lokho. Futhi angizosho ukuthi abesifazane la sikhona bayathwala, angizosho lokho. Yes. Yes. Mhlawumbe ngizothi intombi ethwalayo. No. Ngifuna izilalele kahle intombi ukuthi kuthiwani ngamaDuku. uPaul ufundiseni okuthiwa umpostoli wabezizwe. Ufundiseni ngokuthwala ekhaya. Okay. Ngiyabona nje nonke nithwele la. Akekho ongathwele. Ubani ongathwele? Phamsando ukuthi angithwele namhlanje. Angithwele? Anginakho ngithwele. Awu asilanda umshini ogula. Okay. Isembozo sowesifazane enkonzweni. Busiphi isikhathi? Ngiyathanda ukuthi lento uma siyixoxa singashiyi isikhathi. Ngoba uma uke washiya isikhathi endabeni yakho oyixoxayo, leyo ndaba leyo yonakele. Kuma last days isembozo kowesifazane sasiyimust. Nini khona? Kuma last days. Okay? Bese sizothi ke uma last days insuku zokugcina. Siqhathanisa nezinsuku okuthiwa zona zipheli zi-timeless zimphakade. Ukuthi ensukwini ezingapheli ku-timeless isembozo sisekhona yini? Sizobheka lokho. Okay. Eke ngibeke isithombe esifishane. NgokwamaJuda uma kuthiwa last days babazi ukuthi zikhona izinsuku eziyobaphelela. Ngicela siqale nje ngalokhu ngoGenesis 18:49 verse 1. Zikhona izinsuku eziyophela eziyofika la kuthiwa khona sekuseyinsukwini zokugcina. Bese futhi okwesibili babe nalokhu kwazi ukuthi kukhona izinsuku eziyoqala kuthiwe zona zinsuku ezizayo. The days to come. Oh. The days to come. Angithi kuneyinsuku ake ngiqale kanje. Kuneyinsuku zabo eyinsukwini zakudala. Yes. Eyinsukwini zanini? Zakudala. Awuyifundi lezi insuku zakudala. MaHebrew 1 verse 1.
KumaHebheru chapter 1 verse 1. Yeah. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Verse 2. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Uyezwa la kuthiwa kuverse 1 kuthiwa ey'nsukwini zanini zasendulo wakhuluma ngezindlela eziningi. Sekuthiwa ke manje ekugcineni kwale mihla, the last days, ukhulume ngani? Ngendodana yakhe. Okay. Ey'nsukwini zanini zokugcina. Kulezi insuku zokugcina kuzo ziyaqala ngesikhathi uJesu efika emhlabeni, zinsuku zokugcina. Kuthiwa manje uNkulunkulu sekhulume ngendodana yakhe ey'nsukwini zanini zokugcina. Yini leyo ezokugcina? Ngizama njalo ukuphenya le ndaba le ukuthi ibonakala. Asiye ku-24 verse 3 kuMateyu. 24 verse 3 kuMateyu. Matthew chapter 24 verse 3. Esahlezi entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini, nesibonakaliso sokuza kwakho. Sitshele ukuthi lokhu kuyoba nini. Lapho yini lebuzwa la? Sitshele ukuthi lokhu kuyokuba nini. Yini lefunwa labafundi la? Sitshele ukuthi kuyokuba nini. Yini efuneka la? Isikhathi. Kuyokuba nini lokhu? Yini le okuthiwa iyokuba nini? Ukudilizwa kwethempeli. Number 2. Yes. No, nesign, sinikeze sign yokubuya kwakho. Oh, uJesu bezobuya besekhona. Sinikeze sign yokubuya kwakho. Uthi uJesu kuyoqala kudilizwe ithempeli kuqala. Kungabi bikho lutho itshe lihleli phezu kwelinye. Okay? Sinikezeni isign yokwenza njani? Yokuza kwakho. Number 2 lo. Number 3 kulo leli verse le. Nesokuphela kwezwe. Nesokuphela kwezwe. Abanye abazi ukuthi yini ukuphela kwezwe. Yiyo ke lento engilandisa isiGriki ke manje. Ukuthi uma kuthiwa ukuphela kwezwe kushiwo the end of the age. Angithi la kuthiwa zinsuku zokugcina. Kuyoba nini ukuphela kwensuku zokugcina? Kuyoba nini ukuphela kwezwe? Yini izwe? Leli gama lelithi ukuphela kwezwe lisho ukuthi Aeon. A-O-I-N. Aeon. Ukuphela kwani kwezinsuku zokugcina. Yini insuku zokugcina? Yini lephethe izinsuku zokugcina? Ukuphela kwe-old creation. Thina singena kwi-new creation. Asikwazi ukungena kwi-new creation. I-old creation isenjani? Isekhona. Uma ethi uJesu kuyodilizwa ithempeli, kungabikho nje lihleli phezu kwelinye itshe. Yini ithempeli? Liphetheni ithempeli? Yini ephakathi ethempelini?
kwakukhona abaphristi abakhulu, ababhali, abasadusi, bonke the whole leadership yakwa-Israyeli. Futhi kukhona nani la phakathi ethempelini, kukhona nezulu nomhlaba. The old heaven was there and the old earth was there. Yingakho kuthiwa kuyokwedlula izulu nomhlaba. Yini izulu lakwa-Israyeli? Kwakuyini izulu lakwa-Israyeli nomhlaba wakhona? Kwakuyileya ndawo engcwele ngcwele eyayiphakathi kwabo, uNkulunkulu ehlala khona. Kuthiwe umphristi omkhulu ungena kanye ngonyaka khona. Kufanele futhi angene kahle ngoba ngahle afele phakathi. Ngiyazwa. Amen. uNkulunkulu ngalesa sikhathi uma ungekahle wawufa uma ukabhekana naye. Manje esikhathini esikusona uNkulunkulu simbuka ngamehlo, sihlala naye. Yini ke le ilomhlaba omusha la khona siyiqholozela khona uNkulunkulu size sikhanye nathi njengaye. Ungayithwalela kanjani uNkulunkulu uhlala naye nizithandana nowabili uNkulunkulu? Ngoba yonke into oyiqalayo uyiqala ihambe iphela. Ngoba uyiqala naye uze uthi okhulumayo uthi ongaya uma uNkulunkulu engayakhi indlu noyakhayo yakhela ini ise. Ngamanye amazwi uyakha yedwa uNkulunkulu akekho. Uzothola kanzima. Wathi omunye umzalwane ekhaya kwakhe ufika athenga amaqanda, awafika amaqanda ephelile, usathane afika wathatha wonke amaqanda, akazi ukuthi kwenzekani. Amaqanda ekade eqeda inyanga wasayiqeda ngisho iviki. Okay, sazi-ke noma iy'ngane zawadayisa. Okay, asambeni-ke bazalwane. Angazi ukuthi ukhona nongasifundela lelo gama lelo ngesiGreek leli lapha ku 24 verse 3. Ashahe abazalwane esisifundo sosibamba nje cishe mhlawumbe kuze kushaya August. Ukucace kahle nje ngala ukuthi ngcuthu. Yes, verse 3 ngesiGreek. Ngifuna ukubeka ke lokhu bazalwane besavula abazalwane ukuthi la ekumbozeni kwabazalwanekazi amadoda wona awambuzi. Ayikho indoda efanele ingene la endlini ithwele isiqhoko kule nkonzo yezwe liphelayo. Umboza owesifazane. Okay? Ukhona abambozayo, ukhona abangambozi. Ithi indaba la sinezinhla noma sineyinhlobo zabazalwane noma ama-groups amathathu la endlini. Yezwa nama-group amangaki? Amathathu. Lama-group la kukhona omama abaganile. Okay? Bese kuba khona omama abakhwenyana baba sayibalala nabo baganile. Nikuzwe kahle lokho. Bese kuba khona le group yesithathu. Iyiphi le group yesithathu? Abantu abasha. Abantu abasha ngithi baganile nabo. Bathi phela uma benza le nkonzo bethi bona bagana uJesu ingakho bethwala.
Okay. Abaganile-ke abantu abasha. Okay, lama group amathathu, ama-group nje aziwayo. Ukhona umama oganile, onendoda yakhe, ukhona umama oganile, indoda yakhe esiyaba semhlabathini. Okay. Bese kuba khona intombi ezinganandoda. Intombi konje yaba nayo indoda. Khona isidingo sokuthi ngithi intombi ezinganandoda. Asikho. Bese kuba khona lolu hlobo ke esiyilo manje. Kube khona uhlobo okuthiwayo lona luyi-group ngokufika kokupheleleyo. La khona sebefikile kokuphelele. I-group yokugcina ke le. Okay. Yini ukuthwala? Yini ukuthwala? Mandwala. Ukugqoka into ekhaya. Mangafaka i-ribbon nje sengithwele. Okay. Mangabopha nje njengoba nje umabonge bophile lapha ya nosisi wakhe bophile sebethwele. Anithwele. Awubonile. Qonda kahle ke lo. Anithwele. Okay. Bese kuba khona elinye igama lesibili okuthiwa ukumboza. Yini mehluko phakathi kokuthwala nomboza? Yeah. Yebo. Oh, umboza impela nje. Njengalo mama lo omboza uma eshonelwe indoda egonqe lapha yamboza nengubo. Umboza ke lo. Futhi uzohamba kanjani umuntu umboza kanjani? Hayi, mhlawumbe ikhona indlela siyithola. Ngicela ungifundele before singene ngokuphelele kule ndaba. Sifunda uMatthew chapter 24 verse 3. Yeah. Okay. Chapter 24 verse 3. Yeah. Ngizovele ngiqala nje khona kuleli. Yeah. Ngifunde ngesiLungu kuqala. Funda ngesiLungu kuqala. Was sitting now he upon the Mount of Olives, came to him the disciples in private, saying, Tell us when these things will be, and what is the sign of your coming and of the consummation of the age? What is the sign of your coming and of the consummation of the age? And of the consummation of the age. Of the age. Of the age. Now, the age ilelizwathi lithini lona phela komhlaba. Sorry. Phela kwezwe. Leli lithi the consummation of the age. Yiphi le age? Ile age le eyayinoJesu phakathi no-Israyeli noma namaJuda wonke kunomthetho omdala, the old covenant. That is the age. Le age manje igama lingena lithi the consummation of the age. Consummate is to end, is to finish, is to complete. Awufunda ngale thini le? The consummation. Yeah. KusiGreek ke manje. Funda ngesiGreek impela lesi. Sengakufundisa ngesiGreek. So the translation is Suntelia.
Suntilia. Yeah. Funda kubhaliwe lapho uthi umshaka. Suntilia end, which means end. Consummation, entire completion. That is consummation of dispensation. Of dispensation. Yalesi sikhathi. That is the ending of this dispensation. The ending. Ngamanye amazwi kwakuvalwa ngani ne-old covenant. The old covenant iphethe ukuthi uma owesifazane ethwala ezenkozweni kufanele athwale le age le amboze le age yayiphela nalokho phakathi. Uma sibona abantu bethi benza izwi elibhaliwe bethi bathwele ngoba benza izwi, sizozwa ukuthi lizwi bezwa izwi elalithini. Sesiya lapho-ke madodana. Turning nje mase kuwukhona nje. Awu. Noma sime ngo-1. Ngicela-ke siye laphaya kubaseNkolweni bokuqala. Chapter 11. BaseNkolweni bokuqala chapter 11. Okay. Awufundeke lapho musufikile. Ufunde from verse 2. Amen. KwabaseKorinte bokuqala chapter 11 verse 2. Amen. Ngiyanibonga ngokuba nginikhumbula ezintweni zonke. Ngokuba ningikhumbula ezintweni zonke. Nibambelela ezifundisweni njengokuba ngani nika zona. Yeah. Okay. Verse 3. Kepha-ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawo onke amadoda inguKristu, nenhloko yowesifazane iyindoda, nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. Niyazwa labazalwane. Ukhulunywa ngeyinhloko. Inhloko kaKristu bani? uNkulunkulu. Inhloko yendoda ubani? uKristu. Inhloko kaKristu bani? uNkulunkulu. Oh, ngibona ukuthi nilalele yini. Inhloko yowesifazane ubani? Indoda. Awuqedele ukuthi indoda. Indoda. Awu, alisaqedele indoda yakhe. Usho ukuthi wena inhloko yakho yonke amadoda. Indoda? Yeah. Okay. So ke uma umuntu ethwala ekhanda usuke enza ini? Akasimuzwe kuPaul ukuthi yini owesifazane athwala. Kube Verse 4. Yileyo naleyo ndoda esuke ikhuleka noma iprofetha, ikhanda layo limboziwe, ihlazisa ikhanda layo. ubani ikhanda lendoda kwayo? uKristu. Ihlazisa bani indoda mayithwele ikhuleka? Noma iprofetha? Indoda yayo. Okay, ihlazisa indoda? Yeah. Awufundeleli-ke yileyo naleyo ntombi esuke ikhuleka ingathwele ekhanda, ihlazisa ikhanda. Qedele phela. Ayinanhloko intombi. Akuvelanga ukuthi intombi nenhloko. Owesifazane kodwa naye onendoda. Owesifazane yilo nani? Onendoda. Uma uyintombi uthwala kusho uthwalele labo mama bangathwele, uthwalele bona uzama ukwenza iprotocol
endodeni yakhe angazi wenzani. Okay. Verse 5. Kepha yilowo nalowo owesifazane osuke ekhuleka nokuba eprofetha, ikhanda lakhe lingagutshezelwe, uhlazisa ikhanda lakhe. Yilowo nalowo wesifazane sesiyazi ukuthi imuphi lo wesifazane okhulunywa ngayo. Kale washiwo uqala ukuthi owesifazane inhloko yakhe yini? Indoda. Bese kuthiwa ke yilowo nalowo wesifazane okhuleka noma prophethe ikhanda lakhe linjani? Lingagutshuzelwe, uhlazisa yini? Ikhanda lakhe. Ikhanda lakhe lelakhe. Indoda yakhe. Okay. Yakho Ngokuba lokho kukunye nokuthi uphucile. Kuthiwa lo wesifazane lo inhloko yakhe kuyindoda. Kuyafana nokuthi uphucile ekhanda uma ekhuleka engathwele. Kusiphi isivumelwano kodwa? Isidala. Hayi kulesi sikuso. Kulesi sikuso saziwazi ukuthi kuyaphela yini noma kupheli. Angisho sekuphelile. Kodwa saziwazi kuyaphela yini noma kupheli. Ngoba nguwa kabuhlungu ukuthi awu sesizohlala singathwali. Cha. Akukho la kuzothiwa khona abangathwali manje besifazane. Kodwa sifuna ukuzobheka nje ukuthi abathwalela amadoda bathwala kanjani. Abathwala ngoba bethwala beyithwalela nje ngenxa yesiko lokuthi umuntu wesifazane mayeseganile uyathwala. Ngakubo lapha aphila ngakhona kwaziwa kanjani ukuthi owesifazane oganile wenza njani? Uyathwala. Angeke sithi ungasathwali ngoba sesizweni elisha. Akathwele ngokwe-order yale ekhulunywa uPaul. Uyithwalele ngokwesiko lakubo kwaZulu. iBhayibheli alisho lutho ngalokho lithi khumula isidwaba ngoba usula ekholweni. Ungafika nje nenkomo yakhe isidwaba usifakile sikhonze nawe asinankinga. Angeke sithi sikhumule isidwaba. Ngoba akukho ndawo la kuthiwa isidwaba. Angithi ziyagqoka manje idwaba sengigqoka ngendlela. Uthenga isiketi nje esitolo sesiseletha. Isidwaba leso. KwaZulu bekushuko. Uyigqoke nje inkomo yonke iphelele. Isidwaba leso. Okay. Hey mthana, qhubeka. Verse 6. Ngokuba uma owesifazane engagubuzele akavundwe. Uma kuyihlazo. Uma owesifazane enjani? Engagubuzele. Angagubuzele. Yini ukugubuzela? Ke sikubonisa ngicela ungiphe iduku lami. Oh, bad. Ngikwanisa ngubani? Woza lapha emuva. Ya. Nakona lokho kodwa ukushukula lo. Ukushukula lo. Lokhu ke akusesikhona ukushukula lo. Sekuwumbozo. Nakho umbozo. Nahle ukumboza ilokhu. Yena ikubona umbozo, ngiyakwazi umbozo. Nakho umbozo. Vele ngamehlo. Ya. Nakho umbozo. Umbozile uyamdederasa. Umbozile ke lo mzali wakhe. Yikho ke lokhu ayikhuluma ngakho khona ukuthi ngenxa ye-order ukuthi kukhona i-hierarchy la uma sesikhona kune-order ukuthi uNkulunkulu uyinhloko yalo lonke ibandla. Uyinhloko kaKristu uNkulunkulu, indoda ibe yinhloko uKristu abe yinhloko yendoda, indoda ibe yinhloko yomfazi wayo. Leyo order leyo kuthiwa ingelozi ziyafika ziyithamele
zibuka i-order ukuthi ikhona yini ebandleni uma selikhonza. Niyakhumbula ukuthi iy'ngilosi izona ezaletha umthetho kwa-Israyeli. Futhi izona ey'gada ukuthi umthetho i-order yakhona ikahle yini. Awufunde lapho ukuthi wena nje manje nje wena umprofetikazi. Uma uprofetha nje wenza njani? Uyamboza. Uma ukhuleka wenza njani? Uyamboza. Yeah. Awushuquli uyamboza. Lo shuqule kuyafana nokuthi akambozile. Siyafana nje. Yezwa ngala. Lo shuqule nje uyafana nalo ongambozile. Ngoba i-order nansi. Hey. Ay. Ngosiyami. So abazalwana bathi ke bona basakholelwa ekuthenini leli verse elixoxa uPaul i-order isekhona, i-order ayipheli bazalwane. Kodwa once yaba consummated the old order siphelile. Yeah. Yeah. That's the end of the age. Washufungwa ngokotanyana. Hayi sala phansi. Okay. Qhubeka ngenxa yengilosi. Verse 10 leyo. Hmm? Verse 10 ngenxa yengilosi. Usuku khona. Bengifuna verse 6. Oh, qhubeka 7. 7. Ngokuba nempela indoda ayifanele ukumboza ikhanda. Lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. Yes. Kepha owesifazane uludumo lwendoda. Yeah. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane. Yeah. Kodwa ngowesifazane owavela endodeni. Yeah. Ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane. Yeah. Kodwa owesifazane wadalelwa indoda. Yeah. Ngalokho-ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yezingelosi. Owesifazane umele ukuba nani bazalwane? Nophawu lwesithunzi ekhanda. Lolu uphawu lwesithunzi is the veil. Uyamboza is a veil. Njengoba kade embozile umzalwane. Ngenxa yani? Ngenxa yengilosi. Why kuthiwa ngenxa yengilosi? Sengike ngamnikeza kancane ihint yakhona. Ngoba iy'ngilosi izona ezibhekayo i-order yomthetho. Yabona uma umpriest ekhonza endlini yokukhonza wayelandela, akakwazi umpriest ukwenza inkonzo yakhe ayenze noma kanjani eqo okuthile athi hayi namhlanje ngicabanga ukuthi ngenze kanje kanje. Maqalwa lapha ya qalwa ngokugeza izandla kuqala. Ngiyakhumbula omnye umzalwane ethi uya kanjani e-altar ungayigezile izandla. Kwakwenziwa njalo-ke la asisangeni thina ekugezeni izandla. Uma ungasangene ekugezeni izandla kanjalo nokumboza usangeni ngoba i-order endala has been consummated, has come to an end. Ifike la iphela khona. Awukwazi ukuthi into ephelile uqhubeke nayo. Okay. Asifundeke lapha ya kuLuka 20 verse 35 to 36. Ufike ngicela uqhubekela naleyo ndaba leyo uze ufike ku-16. Sorry. Amen. Verse 11. Yeah. Nokho enkosini owesifazane kalutho ngaphandle kwendoda, nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane. Ngokuba njengalokhu owesifazane evela endodeni, kanjalo nendoda ivela ngowesifazane. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Ake sibuye kwabasha-ke la. Phinde ufunde from verse 11. Verse 11. Nokho enkosini owesifazane kalutho ngaphandle kwendoda. Ngamanye amazwi intombi ayilutho ngaphandle kwendoda.
Ukuthi intombi ayilutho nje la ekholweni ngoba zinamadoda. Akunjalo kuKristu akunjalo. Uyabona ukuthi la kukhulunywa ngowesifazane oganile nowesifazane nendoda eganile. Lo ofuna ukuthi owesifazane afake nentombi ungasho kanjani entombini ukuthi intombi ayilutho ngaphandle kwendoda ngoba ayinayo vele. Ya qhubeka. Nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane. Nendoda ayilutho ngaphandle shuthi insizwa noma ingapaquza kanjani ukuthi iyakholwa ayilutho ngaphandle kowesifazane ngoba owesifazane ayakabi nayo. Uyabona ukuthi uma ungathi ufaka abasha la bayaphuma. Yaqhubeka. Ngokuba njengalokhu owesifazane evela endodeni, kanjalo nendoda ivela ngowesifazane. Ya. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Ya. Verse 13. Ziboneleni nina ngokwenu. Kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu angagubezele na? Imvelo uqobo lwayo ayinifundisi yini ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyo, nokuthi uma owesifazane enezinwele ezinde kuludumo kuyena na? Ngokuba uphiwe izinwele zibe yisimbozo. Ya. Kepha uma umuntu efuna ukuphika inkani, asinawo umkhuba onjalo thina namabandla kaNkulunkulu kawanawo. Konke lokhu bazalwane kuwela ngapha sixoxelwe indaba kuthiwa consummated, ended. The age has been ended here. So konke lokhu kwakungokwangayo laba befundiswa khona nayimvelo ukuthi imvela niyibona into wesifazane uyathwala uma iseganile. Imvela ayinifundisi lokho, inhlonipho. Ngapha ke inhlonipho iyasiphelela ngoba akasekho wesifazane. Nendoda nayo futhi ayisenjani? Ayisekho. Asinayo indoda la. Asinayo futhi owani owesifazane. Sonke sesizidalwa ezintsha. Kuyaphela ke le nto le ebikade lapha ya ithi kunendoda kunowesifazane yaphela konke. Awufundeke kuLuka 20 verse 35 to 36. Funde kakhulu ngoba asinoma Luka chapter 20 verse 35 to 36. verse 35 to 36. Kepha labo abaza kuthiwa bafanele ukufinyelela kuleyo nkathi nasekuvukeni kwabafileyo abaganwa kabendiswa ngokuba bangabuye bafe. Verse 35. Kepha labo abazathiwa bafanele ukufinyelela kuleyo nkathi nasekuvukeni kwabafileyo kabagana kabendiswa ngokuba bangebuye bafe, banjengezingelosi, bangabantwana bakaNkulunkulu, bengabantwana bokuvuka. Yebo. Laba bazalwane niyezwa la kuthiwa la kule level le akusagananwa, akusendiselwana. Amen. Yezwa bazalwane. Amen. Yiphi le level ongasagananwa? Kushuthi njengoba sineyintombi nje la endlini ngeke isaphinde ikani. Yogana. Ha? Yogana. Yezwa bazalwane. Ningakucoshi ngendlela eliteral. Indlela yabona uma kuthiwa ngeke usagana amabungu uthi bambuza uJesu bathi kunowesifazane owafika wagana indoda ekhaya elithile kwaDlamini.
yashona le ndoda engakabi nabo abantwana lo mama waphinda futhi unabafowabo abayisikhombisa yaphinda lo wesifazane wangenwa yilo ngoba kunalento yokuthi lendlu le ngeke ibe nefa ngoba ifa latholakala ngokuthi uzala ini abantwana uma lendlu leninganabo abantwana alikho ifa ezolithola ngamanye amazwi kwa-Israyeli kwaJuda iland wawuyisikelwa ngoba unabantwana uma unganabo abantwana angithi niyazi ukuthi iland kwa-Israyeli yayiyifa the inheritance iland kwa-Israyeli babethenjiswa ukuthi bayongena kuyo kodwa uma unganabo abantwana awukwazi ukungena kwiland yes so-ke uma lona enganabo abantwana akakwazi ukungena kwiland wena le land usungene kuyo ngokukholwa enguKristu inheritance yakho yena kwakuyiland enye ayethenjiswa yona ukuthi uyongena kuyo kufanele kule land enze sure ukuthi uyabathola abantwana ngoba ngeke angene kwiland enganabo abantwana ngamanye amazwi abantwana bakhe ngeke babelwe so uma engazali yena isabela kanaso okay usethi uJesu mabebuza umbuzo ukuthi pho uyoba ngowayiphi indoda ngoba uze wagana 7 wamadoda onke ashona enganabantwana uyoba ngowayiphi indoda mayifika lembusweni kuthiwa ngale akwendiswa akuganwa ngoba wena nengilozi senihleli face to face nikhonza uNkulunkulu ngendlela efanayo akasekho ophezulu kunomunye kuthiwa nengilozi nina nibancane cha senifike ku11 niyakhumbula la khona ingilozi ngale kusambula yathi uma ithinta umzalwane lo wabona uJohn wanelo wabona ukuthi ingilozi wafuna ukuguqa phansi ekhothameni yathini ingilozi yathi vuka nami ngumzalwane kanye ngamanye amazwi abazalwane uma sifika kwiland sifika kwiland la khona silingana khona nengilozi sibuka khona uNkulunkulu face to face elini so-ke ngicela ukuthi niqondeke lokhu bazalwane ukuthi la esikhona manje sila khona izinto zakhona zimiphakade la khona singezi izinto ngoba sithi siselapha ya othwalayo uzothwala ngoba eyithwalela nje hayi ngoba egcina lelizwe lisho khona akathwele ngenxa yesifundiso sikaPaul uyithwalele nje ngesingaye uma ukuthi angathwali futhi ngoba inwele zakhe uyayibona ukuthi hayi sezikahle sezisembozo ngokwanele phandle uma unenwele eyishuphukayo Nene shukwayo hayi ke hayi ngambozi impela ke lapho uthwala awuthwele ngoba wembuzini uthwele ngoba vele uyimpansi yabo ayisho umuntu la ayisho umuntu okay ngiyazi bakhona abathanda ukuthwala anginankinga mina abazalwane nalokho noNkulunkulu anganankinga nabo kodwa akungabi bikho umuntu othi uthwele athuthwele ngenxa yelokhunga ngoba la asisekho lapho abathwalayo abambozayo bamboza ngokwaleya order asikho kuleyo order leyo uma uthi umbozile uma uthi umboza ngenxa leya order kodwa ushukulile uyafana nomuntu ongambozile amen ngime labazalwane siyoqhubeka ngokuzayo
asikaqali ngisho ukuqala zibe sangenisa kusho ukuthi next week ukufakaza kuzoba khona kube siqale lesifundo yeah